Bafowethu, kunezinto eke zenza ugcina usaba nokubingelela ngendlela yokuphuthuma ukuthi ukhulume ngazo. Lolu daba laseSoweto endaweni ebizwa ngeMaponya Mall, lelo lokuthi kube nokungaboni ngasolinye kuze kufinyelele ekutheni makuliwa kulinyazwe umuntu kuze kwenziwe into emlandweni wentukuthelo yabantu esingayazi, lento yokushiswa nemoto, umkhuba omusha omubi owumnuku kwabayihlelile lento. Iyethusa bafowethu leyanto, ngisho ngakuthiwa khona ofuna ukuyichaza ngaphansi kwaliphi izinga ayichazwa ngoba ingachazeki. Isidingo sokuthi zifikiswe lapha ya, ngisho ukuthi bekungexoxwe ngaphansi kokungezwani, kodwa isidingo, into engenza ngikhulume ngaphansi kwale video, isidingo sokuthi zifike kuleli yazinga asikho ngayo yonke indlela engachazwa othanda ukuyichaza lento. Kubi bafowethu, loya muntu noma ngakuthiwa kuseyena akekho ezingeni lobungozi lokuthi angenziwa leyanto. Ingane leya imbono yabo bonke ababone ngaleya ndlela ababone ngayo, babone ngendlela errong mabebone ngaleya ndlela. Ziyakhulunywa izinto, mayihlula ukukhulunywa khona enye indlela yokulwa nazo. Le yokushisa umuntu iwumkhuba womkhokho omubi engazi uzolawulwa ngayiphi indlela kwaba uqalile, nokuthi makungathiwa umndeni waloya muntu uthatha inqumo eyinqala ngokulimala kwakhe ngokwezinyanga. Miningi futhi mize nganenkinga ngalesi simo ngoba khona lento kuyenze kududene nabani, ingakho ke kuthiwa iningi liyabona ubende. Kusuke kukhulunywa ngale yanto efana naleya ukuthi ningenza nithatha inqumo nibaningi khona into ephuma iqhubu nababe phambili baze bayithinta leyo nto benza ngayo yonke indlela. Akakaze thina besazi ukuthi leya nto yenzeka uma kuwukuthi umuntu ulimale ngesimo sezulu, mhlambe nakhona intuba yokumsiza nimkhiphe ingabibikho. Hayi leya nto yamabomu yenziwa abantu abazela abadala. Abantu abenze leya nto bayayazi leya nto ukuthi ngabuhlungu kangakanani mayiwele emndenini wabo. Hayi ngoba futhi bethemba ukuthi khona into abayoyenza mhla yehlela ngakubona leya nto. Kodwa engikwaziyo empilweni kungakuhle njengamanje uhlangane ngeminye imizi iyophetha ngowakini ngelinye ilanga into osukuyenze kweminye imizi. Ayifiki lento yamatekisi, ayifiki futhi nalento yama-Uber. Ngale kwakho konke lokho umphakathi ohlala lapha eduze kweMaponya uke wanenkinga ngo-2008 makungawo 2009 kwadutshulwa ibhasi elisekhona namanje ukuthi i-Rea Vaya elikahulumeni. Abalishisanga lelo bhasi nalowo muntu abamshisanga. Uhulumeni wayilwela nalesa simo, walwa ubusuku bonke lalidutshulwe. Ngithi kwakulesihlanu makungewona umgqibelo. Walwa ubusuku bonke uhulumeni elwa nalesi simo. Bayazi abantu abenze leya nto. Bangayiduduza bayiqinise bebone ngathi bayakwazi ukugada umsebenzi. Khona umsebenzi waleli bhasi elihamba ezansi kwe-hostel liyojoyina lo mgaqo oqhamuke eMaponya kubhekwe le kwaMroka. Bayalibona njalo, mangithi njalo alipheli awa bengalibonile. Lisuke ligcwele abantu bebethathwa amatekisi okufanele ngabe amangwevu nayo yonke impi yabhekiswa kubona labo bantu abadrive amabhasi kumbe uhulumeni uqobo lakhe. Ngendlela ebuhlungu ngayo bangayichaza abathanda ukuyichaza ngoba sesathanda ukuchaza. Ilihlazo isibukanisa nohulumeni. Ngaleso sikhathi sithi silungela ukuthi sikwazi ukuba kanye nabo abafowethu kuliwe nalento ukuthi bethole imvume okungama-permit besebenze bethole ukuya lapha nalapha ngamatekisi bazoshisa umuntu ofana nabo ethanjeni elibangwa ngoba ngeke sithi iqatha leya nto. Isinqumo sithathwa umuntu ukuthi uthanda ukugibela itekisi noma uthanda ukugibela i-Uber. Akathathelwa abadala laba bantu, nokuthi ke ake sifundeni noma singathi inzima ukuthi izinto njengamanje sehamba
ngokwezinga lamanje abantu bafundisekile ukuthi ukuze uhambe ungahamba nakanje bayayikhethela abantu ukugibela i-Uber netekisi, bayayikhethela neyitimela namabhasi. Akukho la kufanele bethathelwe isinqumo ngenhloso yokusatshiswa. Zishintshile izinto, asisho ukuthi akuxhashazwana, kodwa imboni yamatekisi ayikibuyisa isithunzi ke kucaca ukuthi asebewashayela bayazazi izinto, nokuthi futhi bashalazela into esobala bayaziya abafowethu laba abadriver amakhumbi ukuthi iningi lamakhumbi ahlala ey'ndaweni ey'gadwayo njengasemagaraji, kuma-filling station, bese kuthi mawusuka lapho usuya endlini urequest, bayakwenza urequest abani na yena lo muntu nimshisele emotweni yakhe ngoba itekisi ebusuku alitholakali, kuthiwa linawo umsebenzi. Okwesibili nisaba ukuthi azolahleka. Ama-Uber azama ubusuku nemini aphinde athathe nina maniqeda ukubeka amatekisi enu lawa eniwashayelayo. Lelo qiniso niyalishalazela njengamanje, sekufanele kubonakale ngathi nineyikhwepha namandla okulwela ukuthi niyaphazanyiswa, ekubeni nazi kahle ukuthi kwanina nempilo yenu niphephela kiyi-Uber le. Angikho-ke lapho ngisekuthenini noma ngakuthiwa-ke bese konakele ngayo le ndlela enithi konakele ngayo. Umuntu akakazo ashisa umuntu, angona enze yonke into. Ukushiswa komuntu kwake kube umuntu osegange ngayo yonke indlela, agaxa amathayi, nakho lokho kwakukuvilapha ukucabanga indlela engamenza jazz. Isizathu saleya nto eyenziwe umphakathi owakhela iMaponyamoli wemboni, sikubeke kucace lokho, besingekho. Laba bantu bebekulesiya simo, amatekisi ayaqophela abantu abangekho, ama-Uber ayaqophela abantu abangekho. Into ethatha abantu ngobuningi leli bhasi engilishoyo abalaziyo, okufanele ngabe yilaba balwa nalo ngoba likahulumeni. Uhulumeni ungangabo-ke yena kanye futhi lo gweve netifiketi, uye lo nebhasi elibomvu elithatha abantu okuthiwa i-Rea Vaya, igoli lonke. Ibhlungu, ngidlulisa nje amazwi enduduzo emndenini yabantu ngoba iyona ndlela imisebenzi njengoba ingekho, nabadriver nabathenga amatekisi ngoba bezama okungekho ukuthi kube nokuncane okukhona, nabasema-Ubeni ngokunjalo. Kuyisizathu manje wavala nizowavulela muphi umzila? Uma kuvalwa nina nizoshonaphi? Asingathi sikwingcindezi efanayo, sifuna ukuthi siyonyakazisa idleke sikahulumeni esenza izinto ngendlela okungeyona. Nina futhi nifana nenyoka egcine ikhipha ushevu ubeka la isidle ngawo lo shevu, okwazi ukudla omunye umuntu ozomdinga umshisa umqede. Ayizuphela nje lenkinga yalapha ngenxa ukuthi nishisa umuntu. Akuyona into exazulule lesiya simo leya nto. Kunalokho into ezonizondanisa kakhulu nama-passengers. Yiwa bethatha iy'nqumo ngoyizathu okufanele ngabe niyayihlupha ninukela nithi nibona ukuthi yini le yenza abantu bethanda ukugibela ama-Uber sikhona. Into okufanele ngabe imboni ikhathaza ngayo leyo, nokuthi izinto seyihamba ngokwesimo sonyawo lamanje. Uyayikhethela la efonini yakho ukuthi uthanda ukuphila kanjani. Ama-passenger lawa athathele sasinqumo sokufuna ukuphila ngama-Uber ngezizathu. Kunabantu esebafunda nokuthenga iy'moto zabo ngenxa ye-behavior etholakala etekisini, nangesikhathi itekisi ngo-8 ngokujwayelekile lisuke selithanda ukuncipha emgaqweni. Abantu bayahamba ngalezo khathi kuyale, abaphelile abantu, kodwa itekisi linomthetho othi seliyolala ngaphansi kwesizathu esithi aliphephile futhi umsebenzi. Uma sekukhona into eyisheshayo eyisiza kwabona laba bamatekisi, sekufanele kuthiwa kushisa umuntu. Yimbi into abayiqalile, futhi baqale into enabanye babantu besilisa abanendlela nayo ukuthi makuliwa kusuke kuliwa kanjani. Ngiyafisa inqanda ngani noma sazonqandekani manizozwa amavidiyo ahlukene akhuluma ngalento eyilihlaza eniyenzile. Akakazi umuntu osiwa nangelilodwa ilanga, angona enziwe konke eningacabanga. Akakazi umuntu ashiswe kuze kuthiwa kusala unyawo lodwa. Umndeni walo muntu uzogcina umfihla abani, umfihla ngayiphi indlela? Abantu abashisela umuntu kungayisimanga, futhi ayinokuthi ngithi kungayisimanga. Umuntu noma ngakuthiwa wangakepho wakuphi, umuntu loyo nihwebisana yona lento ebingeka. Akukho la kuthiwa khona mshisi ukuze uthole okungcono. Ayikho into ezotholwa abantu abasebenza ekulwisaneni naleya nto, noma abathi nje siyawaqeda. Waqeda kanjani? Ngoba nawa indlela
yokuthi kuphilwe kucoshwe okungekho. Yini uningathe ngawe yini nani nijoyine bona ngoba kunenkulumo ethi if you can't beat them you have to join them. Sekwalena ukujoyina leyo nto nithe ngawe yini nifake nani. Okanye kuba amatekisi ngala niphinde niphose nama-Uber aqophele na ngoba kuyaqophelwa. Isimo sempilo sithi yonke into isinzima while uhulumeni efulathela i-country yonke. Ihlazo leli abafowethu noma umuntu angayichaza ayishaya isifuba athi bekufanele ngaphansi kwamadoda akhaliphile isibhicongo asibibikho. Kodwa kubukeke ngathi isibhicongo lesa sibuka umphakathi waseSoweto wemboni ukuthi bese kuyephi ukucabanga njengabantu besilisa abagwema ibhicongo. Yazi yabuhlungu into eyenzeke eMaponyamoli.